Itholakala encwadini kaMathewu isahluko samashumi 27 indinyane sizoyibuka neyamashumi 24. Sizofunda nje kuleyo ndawana nithole ke ukukhuluma isiZulu ngesodwa isilungu sasala nothisha wami esikoleni. Sofunda incwadi ivangeli ngokaMathewu isahluko samashumi 27 sibuke indinyana yamashumi 24. Matthew chapter 27 verse 24. uPilato esebona ukuthi akanakwenza lutho nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi wahlamba izandla phambi kwesixuku wathi, anginacala egazini lalomuntu, ziboneleni nina. 25 verse 25. Abantu bonke base bephendula bethi, igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Cela ke sihlanganyele nje kulombhalo kuphela ngibuyele phansi nami ayibonge inkosi. Amen. Namhlanje sobeka umnewethu umzimba kamnewethu uBank. Sifunda ivesi elithi uPilato wageza izandla. Nkosi yami. Ngenzeka wena okhona la umuntu ophila nabantu abayithandayo ngencwadi efundwe enkonzweni. Fika batshela hayi uphathi wezwi obefunda iBhayibheli uthenda uPilato wageza izandla. Amen. Noma nixoxe emotweni mase nihamba nikhulumile leyo ndaba hayi incwadi efundiwe kube nje ukuthi uPilato wageza izandla. Nkosi yami. Yona ncwadi lesiyifundayo esihlanganyela namhlanje. Amen. Bese sizokhuleka phezulu kwayo ngibuyisele umphathi wohlelo aqhubeke nohlelo lakhe. Nani mndeni wami kwakwandimande nakwaJaxa ngiyafisa impela nizwise lokho ukuthi masizobeka lo mzimba womnewethu ivesi nje sifundayo lithi uPilato wageza izandla. Nkosi yami. Nginawo amavesi ahlobene nokufa nongathi mawafunda uzwabona ukuthi iBhayibheli lihleleke kahle khona uncwaba khona wani anginawo lahlobene nezinto ezithinta uncwaba. Kodwa nje kusophile nje ukuthi namhlanje sifunde ivesi elithi uPilato wageza izandla. Hey! Sam. Hey. Sangenzela nje ukusahleli phansi ukuthi ma inhliziyo yakhe ikhala ukuthi awu engasaqini noma kumaKhorinthi nje athi noma indlethi yasemhlanya lasi. Bona ngikwenza ngamabomu lokuthi namhlanje sifunde nje le verse elithi uPilato wageza izandla. Ukuba iBhayibheli yistory ngabe umlingiswa oqavile kimi abe uPilato. Kubo bonke abantu abake bamentionwa eBhayibhelini okubenza ke kimi abe ngumlingiswa oqavile makuyimovie ngabe ngithi i-starring kule movie uPilato. Ayibonge inkosi namandla. Amen. Nginesizathu esingenza lo ngimhlonze njengomlingiswa oqavile kule ndaba esixoxa ngayo yeBhayibheli. eBhayibhelini elidala iOld Testament mangabe swide abantu benza amacala benezono, uma kufanele umpristi abenzele inkonzo yokubuyisana, iBhayibheli libhala ukuthi kwakufanele onamacala athole imvu noma imbuzi ayilethe kumpristi lingakashayi ilanga lamacala akhe
kugqatshwa ngalo Yeah. bekufanele ayilethe insuku ezintathu ngaphambili Kusam. kuzoke kube nje nezimbuzi ezigcwele abapristi kodwa beyize zakhe zimbuzi zabantu limisiwe ilanga ukuthi ngolesithathu sonke siyodibana abapristi indaba ingamacala Kusam. kodwa singakadibani umpristi akakahlale nezimbuzi u3 days abantu abanamacala bahamba ohlala emakhaya bona imbuzi zabo zikwampristi Kusam. nginayo into ethi makwenzeka kufika umzala ubeka mtshela athi wemzala ngisafani nawe mina ngikhuluma nawe nje ayaphi imbuzi kwapriest Kusam. wena amacala akasenakuwe noma akunazo imbuzi mina ngenza ngibe ngophuma phambili ayaphi imbuzi ihambile oqalani ukuyihambise yakho wena Kusam. umpristi kuhlezi nazo 3 days masi u20 kukhishwa nga1 ize phambi kompristi Kusam. ayitheke emanseleni akafuna ukuyibuka ihamba mayike ayibona inyathelo ngathi iyaqhuka ayibisa agameni isondeze eduze anike nje ikhona into engayiboni kahle athi mayeyibona hayi ineyinkinga lapha emanseleni iyagula fonelani uMajaka landi imbuzi yakhe ngolesithathu uzozela amahala izono zakhe ngeke zesulwe imbuzi ayilethile nesinti Jesus. abekho abantu akade bebamba umoya njengabantu abambuzisa bakapriest bakungena ikhole vele kwapristi bebazi ukuthi imbuzi yami ayiphasanga ifeyilile kusho ukuthi izono zami ngeke zesulwe Kusam. Hallelujah. ngiyacabanga kushiwe eBhayibhelini ibithi kwampristi imbuzi abethwe ingane wenilethe zo8 la imbuzi zami weniyeke kuyihambe nami sengifuna ukuyihlolela ngokwami umpristi angazayidiscoverele nama wengifike bese ehlale ibambe ngentamba athi ikhiphente eziwu7 le ihlalela ukuthi makungangena ucingo livela kwampristi ngiyoya sengifudule yesibili ngithi kulungile umpristi nginike lengalungile thatha nansi elungile Indosi yami iphila. Yethu. Ishaba amabhodle ethandaza. Mina ungcingele masters lapha usisi okuse wakho ukushona ezantsi. Konke soso utholana. Indosi yami iphila. Kanti sesiyathandaza. Hey. Angifuni siyothandaza. Ingelosi. Indosi yami ilokhu isathule ngoba kade lokhu ngisho ukuthi isifundo sami ufuleleke. Manje sesifuna siqale sisebenze. Always with the nokushumayela uyahlupa umthetho wakhe nje vele enye into engayenza ngathi ngishumayela ngathi ngiyahlupa ngifuna mina le motivation oyihlisa ubuyele ezantsi motivation lebhathini leli ngoba ngishonele ezantsi bese bekukhala kahle ke amen was number 1 aphase lo number 2 aphase esithiwa kungenzeka kodwa ukuthi upriest ngo-day 1 khona izinto angayibonisisanga sazobe izohlolwa day 2 bengekho ukulokwa ukuthi ucabanga ukuthi futhi nokugwaza bekungasebenzi lapho upriest ubethembekile kumele uJehova qha Makushawu day 3 kanti imbuzi yakho kwampriest wawusuke wazi ukuthi amacala ami onke ngiwenzile